KumaHeberu 4. Ngakho-ke masesabe ukuba, kuthi kusekhona isithembiso sokungena ekuphumuleni kwakhe, kungabikho noyedwa kini obonakala esele emuva. Ngokuba phela nathi sashunyayezwa ivangeli njengabo, kepha izwi abalizwayo alibasizanga bona, lokhu lingahlangananga nabezwayo ngokukholwa. Ngokuba siyangena ekuphumuleni thina esikholwayo njengokusho kwakhe ukuthi, kanjalo ngafunga ekuthukutheleni kwami. Ngathi, abayikungena ekuphumuleni kwami. Nakuba imisebenzi yayenziwa kwasekusekelweni kwezwe. Ngokuba ushilo endaweni ethile ngosuku lwesikhombisa ukuthi, uNkulunkulu waphumula ngosuku lwesikhombisa emisebenzini yakhe yonke, nakule ndawo uthi futhi, abayikungena ekuphumuleni kwami. Ngakho-ke lokhu kusasele ukuba abanye bangene kukho, nalabo abashunyayezwa kuqala ivangeli bengangenanga ngokungalaleli, uyanquma futhi usuku oluthile oluthiwa namuhla, esho ngoDavide emva kwesikhathi esingaka njengokushiwo kuqala ukuthi, namuhla, uma nilizwa izwi lakhe, ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu. Ngokuba uma uJoshua wayebaphumuzile, wayengayikukhuluma emva kwalokhu ngolunye usuku. Ngakho-ke kubasalele abantu bakaNkulunkulu ukuphumula kweSabatha. Ngokuba ongenile ekuphumuleni kwakhe yena uphumula emisebenzini yakhe njengoNkulunkulu kweyakhe. Ngakho-ke masikhuthalele ukungena kulokho kuphumula, ukuze kungawi muntu ngaleso siboniso sokungalaleli. Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile, linamandla, libukhali kunezinkemba zonke ezisika nhlangothi zombili, lihlaba kuze kwahlukaniswe umphefumulo nomoya, amalungu nomkantsha, lahlulela imicabango nezizindlo zenhliziyo. Futhi akukho nto edaliweyo engabonakali phambi kwakhe, kepha konke kwambuliwe kusobala emehlweni akhe esiyakuzilanda kuye. Ngakho-ke lokhu sinompristi omkhulu kakhulu odabulile amazulu, uJesu indodana kaNkulunkulu, masibambelele kuso isivumo sethu. Ngokuba asinaye umpristi omkhulu ongenakuzwelana nobuthakathaka bethu, kepha olingiwe kukho konke njengathi, engenasono. Ngakho-ke masisondele ngesibindi esihlalweni somusa ukuba samukeliswe isihawu, sifumane umusa wokusiza ngesikhathi esifaneleyo.